Bafowethu ayi lento ka Shadrack Sibiya hayi ngeke bafowethu akupakwe iveni lapha ngaphandle afakwe evenini ayikho lento yakhe. Uyazi uma sekudlalwa irecording yakhe indlela aphendule ngayo ikhanda ababheka le wadla umlomo wangezansi kwale uyaqeda lapho uyaphika uthi AI uthi AI and ufuna ukutshela uevidence leader ukuthi hayi lento le yena ayibelieve lento le ngavele ngakhumbula ukuthi khona hayi umkhwanazi ukhuluma izinto angazazi umkhwanazi ukhuluma izinto angazazi nje umkhwanazi yabo. So ubezama manje ukutshela icommissioner lapha kuMadlanga no evidence lead ukuthi no ayikho lento uphike nje wancama hayi kwadinga ukuthi emqonde ngqo evidence lead ungayenzi lento leyo wesibiya Jela Sibiya ungalingi uyenze lento leyo ngoba at least unikeziwe ithuba lokuthi uzophendula and give us your story. Manje uma usuzothi lento le engiyishoyo as if ishiwe mina we playing ivideo la ngobufakazi obuthulwe la kuMadlanga, you gonna have to respond ngendlela ebalekile ukuthi uthini, tell us your side of the story. So ziyamkhalela bafowethu ulokhuzana uShadrack Sibiya lapha kuMadlanga akudlalwa ngempela ngoba udrillwa left to right. Udrillwe ke namhlanje waze wakhala ecomplaina ngo commissioner Baloyi ukuthi hayi commissioner Baloyi ungiqindezele ekhoneni ufuna ukuthi ngivume izinto engaselona iqiniso yabona. So uma ubheka nje ocommissioner bamdrille sterek udrillwe ngempela sterek. So yikho ngithi funeka kupakwe iveni lapha emhlophe ngaphandle ngabe iveni eyelo lama veni amadala ipakwe ngaphandle athathwe straight ayiswe eBhongweni lapha eCostad. Ufanele eCostad la akafanelwe ilamajele lawa akhona lawa amanya khona ufanele eCostad straight away. Unamanga too much ulimene too much justify kakhulu the unjustifiable. Izinto obona ukuthi ayikho lento ayichaza uSibiya uyenza into isimple avele yenze ibe worse for yena uqobo lwakhe. Uyenza into ibe nzima kuyena, uyenza impilo yakhe ibe nzima kuyena. I mean ngoba if kukuthi yena akakhumbuli funeka athi no angikhumbuli angivumelani ngoba ngikhumbuli ngisazobheka yabo. But unikezwe isikhathi esenele but still the man akaphumi nento ethizeni ucasha ngesithupha izingazisobala uGeneral Sibiya. Yikho ngithi akube kuyiveni lapha bafowethu afakwe phakathi ejele lomuntu kuphele ngaye abesejele ngoba kuningi izinto abezama ukuyiphika kuvela nokuthi babuye belandelana amakhosikazi omunye mase kukhona osephuzile phakathi kwabo benovusimusikhathi mahlala okunye futhi agcina kuvuma ukuthi angithi uqale wathi wahlangana waveza ukuthi wahlangana kayi once noKhethi Mahlala angithi kodwa usegcine admithileke ukuthi akahlangananga noMahlala more than 5 times should kuphela between 5 times yabo. Kahle uvusimusikhathi Mahlala ube ubhuza umfriend ka Shadrack Sibiya bafethu. This man is very guilty. This man is guilty. Yabona nje ubonile nje esezophika irecording in the obvious uphika an obvious thing uthi AI. He must be arrested straight away. He must be arrested. Angazi kuzo investigator ini nani because kuningi sikuthola namhlanje nesikubonayo ukuthi ayikeke this man igama lakhe nje uBhongweni asivese nje uShadrack Sibiya Bhongweni silikhiphe leli elithi Lord of the Ring movie sithi uShadrack Bhongweni
Funeke ayibhongweni prison ayokhuluma nayindonga lapha. Mayise khuluma nayindonga izophela lensanga esekhanda. Akaboshwe. With those words, siyabonga General Mkhwanazi. Siyabonga Ndonga, siyabonga kwalenkosi. We have did great work for people of South Africa. Thank you so much. We salute you. We honor you. We really honor you. Ndonga. Wethu umsebenzi omkhulu kabi. Sengakuzonda ke inkunzi lezi ezikuzondayo ezisho zikushoyo. Igebengu lezi ezikuzondayo. Sikhona mfowethu siyakusupport. Sikhona siyakusupporta Ndonga. Sikhona siyakusupport. So nje funeka manje onke ama police station azama ukuthi ahlangane nathi asebenze nathi ugovernment asinikeze nathi ibhamu somphakathi ukuthi silwele iqiniso silwele izwe lethu. Yabo. Angithi bakhona abantu igodi ngegodi aba umphakathi abasuke besebenza namaphoyisa. Angithi funeka bafowethu siqhubeke sibe khona sisebenze namaphoyisa. Hayi ukuthi sibe impimpi. Silwa nobugebengu. Asilwele bazimi silwa nobugebengu. Sakuthola nje isigebengu siyakuthatha siyakuvalela sidila nawe siyakuterapa sterek we done with you. Imigwaqo le nje ngempela ingaqonda ithi ngqo uma ngathi sizama ukuthi yonke into siyenze ngendlela esemthethweni. Sisebenza ngokubambisana izinkampani zama security zangampela amaphoyisa kusetshenzwa amaphoyisa ayimisela ngampela not igebengu because amaphoyisa amaningi emidlwembe. Thank you. Salute Ndonga.